abaculi bamaskandi ini lebenzisa lento indlala balambe kakhulu. UTshatha nabo Big Zulu nokhuzane ibona sebetshela abaculi bamaskandi ukuthi abenzeni. Hayi ungabona abo bonke batshelwa manje ukuthi abangayiphathi iginci bonke abaphathi. Yazi ngike ngabuka Nkosi yami, abanye baphatha induku estage manje, abanye baphatha into ezokudlala itennis. Hayibo, umbuzo wami ukuthi kubona koTshatha laba bathe ku wrong lokho uwodwa ukuthi ku right yini bephatha induku kunesiginci, ku right ukuthi bephathe ama tennis, izinto lezi ebephethe umnikezwa zama tennis, into right leyana. Ngoba phela kuzokhumbuleka ukuthi ukuphatha kwenduku estage kuyakhumbuleka Richards Bay ukuthi uSigwebo wenzani ngenduku eyiphethe estage. So angisazi mina isiginci ukuthi sonephi, kodwa makuzoqhutsheka kulalela uTshatha kakhulukazi labaculi abakwazi ukushaya iginci kakhulu, makuthi bazoqhubeka belalela uTshatha uGodo no Big Zulu. uBig Zulu aculisha umaskandi yabo, bona bayakwazi ukuphatha imic kodwa ibingasho lutho, bayakwazi bayakwazi ukuphatha imic kodwa bemayima ngayo. If kuukuthi kunjalo abaculi uTshatha baqeda ukumayima kwabaculi acule bukhoma, hayi indaba ye-backtrack. I-backtrack umsangane indaba ye-backtrack yabo. So labaculi abakwazi ukudlala iginci abayeke ukuba iyoyoyo beshayela umthetho omalunde laba abangazi ukudlala iginci. Uzungene nje umnikeze uphethe into yokudlala igalofu instead of ukuphatha isiginci sakho. Kusho ukuthi makushutha i-DVD manje ngeke iphinde, ngeke asingaphathwa isiginci ngoba suke singakhali phela siphathwelana. Bafethu hayi ngeke bacula amaskandi nje, hayi yabo nje wayeqinisile umthetho wakhe mayethi isigcino bazothi uTshatha angafika magida ngoma. Uzobona abacula amaskandi bazoyenza futhi leyo nto.